ngibona nesithunzi sikababa mangiseduze kwakhe. Ngiyambona ukuthi nangu uyagiya ugiyela ukuthi umuzi wakho uyavuka. Namhlanje umuzi wakho uzoma. Khona umuntu ozokukhanyisa. Udla wase next chapter out of 10 ngingagrade in 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes abo. It's very feeling. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphilipilo so about two. And please tell uvume tu. Cause mina I have a crush on you. If Sundays are for lovers, then Tuesdays are for shellers and kwellas. Cala machita ashaya makwellas. Kodwa phela mkhulumi ngabantu bakakhwela. Oh! Greetings, hello, Dumela, Sawubona, and welcome to the show. Wikamalami ngusine ngwakanene. But of course, if you are plus something lifanela nawe guess to call me under my 2K and Namingi 2K, as you can see. I'm out here at the next chapter, about to begin the next chapter between Uskhumbuzo Oguyena Spalele and Ukuku Oguyena Opaleliwe. I do not know how all of that will unfold, but here again look find out now yazi. It's for you to stay tuned in, keep it locked, stick around and watch the vibe Kanye Nami. Please remember to follow us across all social media platforms. It is Select Africa TV, and remember to subscribe to this YouTube channel. You are watching I Have a Crush on You, because it's true. That is exactly what is happening around here. And ukuthi ungilandeleke isikhumbuzo lesi kuwena ukuthi usifollowishe, usubscribe ngoba nosikhumbuzo nje obelana uzofaka esakhe isikhumbuzo enhlizweni yakho ukuthi hayibo kuku ngikhona awungibonini. So please come with me. Sanibona, igama lami uSkhumbuzo ngokuhlala ngisemlazi. Into engilethe la ngabona usisi esasigibele naye, so ngangithola ulift kanti ngizomfica phakathi emotini. So sixoxeke nje kube mnandi nosisi sigcina sijwayelana khona kuba ngathi nje siwabantu asebazana kusuka kudala. Yabo, only to find out makuqhubeka isikhathi ukuthi I know ngizwe ukuthi cha imizwa kaSisi imizwe enginayo, so manje kodwa kugcina kungakwazi ukuthi kuphume, so ngase ngithi cha angisondele la ngizocela usizo mhlombe nami ngingasizakala kwenzela ukuthi nami nguvuse umuzi kababa. So kusuthi kuyasiza sometimes ukuthi indoda ingabi nayo imoto ngoba ukubuna ukuzomtholaphi. Bekungalula. Bekungalula engesinye isikhathi idlozi liyayiplanela yona into zayo. So emotweni uthi naxoxa nahlika kwabangathi niyazana. Kwabangathi uthi siyazana nje, kwangathi umuntu esike sibonane naye. Kwangathi uthi umuntu esikhule naye noma esafunda naye esikoleni. Ungathini uma ungafanda ukuthi nabandawonye nje banhlika nje. Phela isemhlabeni la. Kungenzeka ngoba phela ngesinye isikhathi kuyenzeka abantu ba connect kanti kukhuluma igazi. Kukhuluma igazi. Ngoba angikhumbuli sihamba size sifike endabeni yayibonga. Yabo. Angikhumbuli nesize size sifike lapho ngoba ngiyakhumbula the other day ngimbuza sikhona isibonga asisho saphazamiseka kodwa sangayiqeda inkulumo. Kodwa sasingenabo ubuhlobo. Waze wa risk. Sasingenabo ubuhlobo. Ngiyasikhumbula sasikude. Sasingekho eduze. Okay, so mawucabanga yini yanenza ukuthi nihlike noma wena yini yakwenza ukuthi uzuchazeke to the extent yokuthi umlethe la? Usisi umuntu okhuluma hloniphe. Usisi umuntu noma ekhuluma ongaliboni ulaka kuyena. Angisho ukuthi akanalo la, kodwa umuntu ongaliboni ulaka kuyena. Umuntu noma azisayo umunye umuntu. Nokwazi ukuthi mayekhuluma into nomuntu akwazi ukuyiminda mayekhuluma nomuntu. So uyabonakala ukuthi angathi uphuma ekhaya elifundesekile nelinenhlonipho. Chances uzothi ngisho nixabene ngeke kube ukuthi useyakuthuka ke manje ukubilisela amanzi. Akukashela abafana manje nake. Kashela abafana bakukhashela abafana bakuphose phezulu. Mase ni right useyaxolisa. Sekulate usulimela ugodla ingalo. Inkosi yami. Okay, cool. So yini since awumazi kahle phela kulula ukuthi umuntu umbuke abilento azipresenta ayiyo, but when you get to know them kwangempela sekunezinye izinto ozoyipick up along the way. Yini ongathi muyifica kuyena ikudisappoint mhlambe noma ukwenza ukuthi ufuna ukushintsha umqondo ngaye? Mangingathola nje ukuthi uyile genge ehamba ekhaya ngolosihlanu. Ibuye ngesonto ebusuku noma ngomsombuluko ekuseni. Ngathi stretch tent emcimbini. Because angimbonanga iliyo nto leyo mangimbona noma sikhuluma.
ngayibonela umuntu right, umuntu owayezikhulumela nangezinto zenkolo. Yabo, because I only find out ukuthi umuntu okholwayo futhi. So ngase ngiyabona ukuthi I know so right. Ukukhuluma nagcina that time emotweni oniyakhuluma mhlawumbe efonini. Siyakhuluma efonini kodwa not kangako. Ubungakazi umtshela. Not kangako. Angaze nje ngize ngiconfess. Uzobe uyi-surprise like Namhlanje nje kuzobe eqala. Well, surprise. Inhliziyo yami nedlozi lami abazi. Surprise. Is it going to go well? Or kuzomosheka ngoba uyabona uzomosheka kakhulu. As we find out on this episode of I Have a Crush on You, Ungayindawo are about to bring out the lady who stole his heart. So asazi ukuthi yena usisi uzithatha kanjani, but Ungayindawo so find out njengamanje. So ready? 100. Ongisize senze countdown from 5. 5, 4, 3, 2, 1. I have a crush on you. This is Unomakuku and mangimbona ukuthi angithi my heart beats for you ngoba khona uthe you make my heart go. Unjani tatawethu? Ngiyaphila nansisi. Ngiyaphila, igama lami kuSine ngwakanene, ngisebenza eSelect Africa TV. So ishow esishutha la nje bangifonele ngasicela sihlangane la next chapter ibizwa ngokuthi I have a crush on you. Okay. Lento icabangayo iyiyo, so kunomuntu who has a crush on you osicelile ukuthi sikulethe la so that azokwazi ukuthola ithuba lokukutshela ngecrush yakhe. But ke angeke ngikwazi ukuthi ngikumoshele izinto ngikutshela ukuthi uba lo izombona ngoba vele ukhona. Ukhona la eduzane. Hayi la malayithini sesiphaka the malayithini uphithizela kanye nabaweta la uzombona. So bengifuna ukuqala ngicheck ukuthi u right yini, can you continue with ama camera or mind, but also I like your dress. Ngiyabonga ngifuna ngiqome eqala before we even go further. I think angikwazi but I think ngithanda umoya wakho khona nje into ekumina ilibithi yes. Yeah. Okay. Oh ngiyabonga. So are you fine? Can you continue? Yeah, singaqhubeka ngishahile nje ukwazi ukuthi ubani lo. Ukhona umuntu omcabangayo kulabo abakushelayo mhlawumbe ungaba romantic njengayendlela le. Noma nje bonke nje. Ukuthi afike kuleli zinga no akekho ngifikelayo. Akuthi abantu besilisa kusamele bekhuphula amasokisi because angiyazi into abayishelayo mina ukuthi kanti bolovo kahleni anyusa amasokisi. Abenzi kahle. Indaba manje. Isokisi libe ngaphezulu kwekhokho kanti indaba manje. Okay. So yini echaza kumuntu wesilisa engakwenza ukuthi mayifika namhlanje izokhuluma nawe udecide ukuthi okay ngamqoma ke lo. Okay, ngithanda umuntu ozidoniphayo one. Balekile lokho. Umuntu othandayo umndeni wakhe obvious. Umuntu ngathini umuntu okwaziyo nje ozazi ukuthi ufunana ngisho njalo. Yeah. So mungathola uguy thola ukuthi u right, uyasihlonipha, uyakuhlonipha nawe. Unice, ukind, uyabathanda abantu and all of that, but kuba ukuthi mhlawumbe abazwani nomndeni wakhe xatshenwe cut off wena. It's a no for me. It's a no yabo for me. ayikho into ebaleke njengomndeni nje esayidini lami. Ayikho into ebaleke. If ungazwani nomndeni wakho ngubani ke mina? Unamba bani wena ke nje. So no. So he has to have Ngiyaphola. Okay. Besides lokho khona okunye ngathi ku important kuwena before you date. Noma okunye izinto ezilungisekayo. Enye into ebalekile kimi ayikho into engiyithanda njengomuntu okwazi ukuvuleleka njengami akhulume because labantu abathulayo imvamisa bagcina abesebenza izinto ezithusayo. So ngiyamthanda umuntu othi mengekho happy avuleleke asho ukuthi no angekho happy ngokuthi. So if also he can't communicate then it's another problem for you. Yeah. Mengaletha ugirl nje ngithi ugirl ozokushela, would you have a problem? Kakhulu. Into enzoyimitha ke gugu ngifuna abafana. Ngamane ngimithe. Hayi bokuyenyukela. Ngashawa kakhulu ekhaya bethi ngishayela lento so sengazinikela ukuthi it is what it is. Yeah. Okay. Are you ready to see this person? Yeah, ngishahile kakhulu. Umuzwa wakho njani? Excited noma curious noma nervous? Ngithukile yeah. I wish kube umuntu ozo like isikhathi sihamba man. Umuntu ozofuna ukusetha down ne? Yeah. Sesijahe ini deadline i-biological clock ukuthi hayi naba abazali bebuza ngabazukulu. Yeah. Abazali bebuza sithungisa nini? Yabona manje. Usu ready for that vele? Yes kakhulu.
Alright. Akasazi isitori sakhe ngoba nje Mengavumbuka i-ex yakho ke la ungathini? awungeke ayi me noma ngangasaveli me ex yami lapha khona. ngiyaxolisa. Okay, no, I don't know if it's your ex, but I'm ready to bring him out. So are you ready? Yeah, yes, please. Alright, so on the count of 3, 2, 1, let's go! Sawubona sis. Yebo unjani? Uyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngisakwazi. Long time no see. Okay. Alright. Yeah, right. Yeah. Ngijabulela ukuphinda ngikubona. Yo. Amagquba angaka. No, akusiwa amagqubu. Ezinye izinto. Angithi kuthiwa izinto ezinhle ziyalinda. Nami bengisalinda into enhle. Okay. Kuthiwa izinto ezinhle ziyalindwa, so nami bengisalinda into enhle. Hayi amagqubu into embi. Alright. Lokho angisiyabona ukuthi ubuso bami bujabulile. Ubuso bami bujabulile. So nje ubuso bami bujabulile nje. Shuthi into ezinhle. Okay. Ngiyaphila. Yeah. Ngiyaphila unjani? Akufani. Gijima mahashi. Babuza inhliziyo kunyakaza idlozi. Yo. Kuvuka ngibona nesithunzi sikababa mangiseduze kwami. Ngiyambona ukuthi nangu uyagiyela ukuthi umuzi wakho uyavuka. Namhlanje umuzi wakho uzoma. Khona umuntu ozokukhanyisa. No, mfowethu into edala ukuthi size la ngicabanga ukuthi uyakhumbula ukuthi sike sabonana. Ize noma ngingekho kuningi sake saxoxa. Yeah. Kodwa kumina enhlizweni kukhona kade kukhona. Okuyiko okusibeka osukwini la namhlanje noma kulomzuzu sikuwo njengamanje. Yes. Inhliziyo nje mntakamama. So, I decided ukuletha ama-camera first. Like No, amakhamera ngiwalethanga. Amakhamera ngiwalethanga. Inhliziyo ehambile yawufuna amakhamera ukuthi ilekelele. yo isisoka sakho mfethu. Angithi kuthiwa uma ungakhali ingane engakhali ifele embelekweni. Na inhliziyo ikhalile yalifuna usizo yalifumana. Alright. That's why ijabula manje. Bengithi ngeke ngismile but siyayizela so. Okay. So ilokho nje mntakamama ukuthi iminyaka kumuntu iyahamba. Mayihamba iminyaka kumuntu uNkulunkulu wathi akuhle ukuthi indoda ibe yodwa. Ngakho kuzoyakhela usizo lwayo. Alright. So nami ke bengishoda ngosizo. uNkulunkulu ke kanti wangakhela nami usizo lami. Ngileke ngilifunayo ngilifuna endaweni eyirong. Ngileke ngilifuna endaweni eyirong. Up until uNkulunkulu nedlozi bangithathe bangikhombise wena ukuthi cha nalo usizo la silidinga khona. Nalo usizo la livela khona. Why ucabanga ukuthi la elivela khona la cause awukazi lutho akakhulumi lutho asikavumelani ngalutho. Why ucabanga ukuthi sekuyila? Asikovumelani ngalutho impela mntakamama. Nendlu vele ayivele yakhiwe. Nendlu kusuke kuyihlathi kushaya ihlathi kususwe ihlathi kuvula isizwe bese kwakhiweni. Nayo nkosikazi. Anginayo nkosikazi angithi bengilinde wena. Abantwana? Abantwana noma bekhona but abaphelele angithi abakhaba kobikhona. Banga abantwana bakho? Babili. Okay. Ufisa umuntu onjani? Ngifisa umuntu onenhliziyo enhle nje okokuqala. Ngifisa umuntu okwazi ukukhuluma. Hayi umuntu ongxamayo. Aqhubula bhekele ngifuna umuntu ozothi ngicela sikhulume. Ubukwenziswa yini ukuthi? Ngifisa umuntu ozothi why uqala ngokuthi ungaqali ngokuthi. Hayi umuntu ozodini. Ozongiduba athi angithi uqale ngeinto zakho. Ngifisa umuntu ozothi hayi ngiyakuzwa kodwa bengicela siqale ngalokho. Ngoba lokho ngikubona kubalekile la nala. Ngifuna umuntu onjena ke futhi. Engizothi mangimbuka kumamatheke mina nedlozi. So if ungathola ukuthi mina ngiyena lo muntu Angabe sekushiya. Ngabe sekushilo. Shuthi unezinto ezitshelayo. Ngabe sekushiwo uyabona mangingeza uhamba kahle kuyavela. Ukuthi akhanda. Kuvele nje kuvele isalukwazi salapha ekhaya sidinwe siyibhadi.
njengoba singokoveli-ke ngoba sisabuka sisajabula la sikhona Hambe phela wena uyoba umnakwabo gogo angithi umakoti wami omdala ugogo wami so wena-ke uyolama yena uyoba umnakwabo. Ake sithi nje mhlambe ngenza umzekelo. Mhlambe mina kunongazwani phakathi kunokungaboni ngasolinye phakathi kwami mhlambe nelunga lomndeni wakho. To a point la sekufanele ukhethe. Leso simo ngasimela kanjani? Ngiyacabanga ukuthi before ukhethe ukuhlala phansi kulungiswe isimo because nawe ilungu lomndeni wami lilungu lomndeni wami. So ngiyacabanga ukuthi ngoba ngakhetha kanti libe kufanele siyikhulume siyilungise. Bekuyinto beningayibonanga ngohlangothi olulodwa kodwa elungisekayo. So ungasinyanzela ukuthi sizwane. No, fanele ngikhulume nani, ngithola iside lakho, ngithola iside lakhe. Nginihlalise phansi. Qala siyilungise inkinga ekhona. Ngiyabonga. Sawubona bhuti. So injalo mina. Okay. Sibona isiphuzo sakho sihle njengawe. Lesi smile isona sesizokwenza kube kuhle ekhaya. Isimela sihlezi sikhona. Asihlezi sikhona but ngiyakwazi ukusakha nginamanje ngiyasakha. Uyakwazi. Naki namanje ngiyasakha. Into engingakwazi ukuyenza ukuthi ngikwenze uhleni. Buka namanje awuhleni kwathi. I hope awuhleni ubheke yakuthi awuhleni. I hope uzohlala ukwazi ungahlala ukwazi ukwenza lokho. Uma sibambisene sineqiniso komunye nomunye angiyiboni inkinga. Nginomntwana futhi. Nginekhaya which ekhaya kubhekwe mina yabo. So kunezinto engisho ngabe ngiyathanda esuke kufanele ngiqale ngibheke zona kuqala. Yabo. So ayikho ngawe. Alikho ichashaza elingako esengilibonile noma engisazwile ngalo sithi ukhulumile ngawe. But nami imuva lami noma impilo engiyiphilayo ingenza nami ngingakwazi ukwenza ngendlela mina engifisa ngayo. So when it comes to a relationship, I think suka manje sekufanele ngiqaphile kakhulu kunaqala ngoba kunabanye abantu nginomntwana yabo sekufanele ngibuke neside lakhe. Angithi uyabona-ke umntwana umuntu ongenankinga njengoba usho ukuthi unomntwana ngenhlanhla enkulu usethola ubhuti nosisi. Ngenhlanhla enkulu usethola ubhuti nosisi umngakanani? Una 12. Una 12. Hawu. Yabona kusenobhuti omdala nosisi omdala. Akusekho umuntu ozombhulisha. Ngabe Bazombhulisha bese yasho ukuthi indlela okhuluma ngayo manje ngazi ukuthi uzomtshela usisi. indlela okhuluma ngayo wena manje nokungigebenga phakathi wena uvela ukhulume ngazi ukuthi No, angigebengi. Angithi phela iye ekutheni lento le. Okwakho okwami okwakho. Njengoba uthi unezinto osafanele uzenze. That means izinto ekusafanele sizenze. ufisa ukuthi unkosikazi wakho kube umuntu onjani, kube umuntu ohlala ekhaya mhlambe noma kube umuntu osebenzayo. Ngifuna unkosikazi ozophila lempilo ezomjabulisa yena. Ukuze mangibuye ekhaya noma ngisekhaya ngingamfici ehlele kungazi ukuthi ucindezelekile. Okokuqala ngicabanga ukuthi emshadweni noma ebudlelwaneni nisuke nibambisene ngayo yonke into. Because ngingathi mina hayi ngifuna uhlala ekhaya. Ngizokunakekela ngizokwenzelana. But ekugcineni kungenzeki ngaleyo ndlela. Yebo. So mawuthi enze noma ngabe yini emjabulisa yena.
Kushuthi awu ezomjabulisa yena. Noma yiphi impilo ezojabulisa yena wena kushuthi uzobujabule wena. Esizovumelana ngaye engenawo amachashana. Angajatshuliswa ukuthi uhambe ekuseni ngoLwesihlanu abuye ngesonto ntambama. Ngeke ngize ngikuvumele. Uthe ezojabulisa yena No, angithi sesikhuluma ngento eyakhaya. Nothi ngento enjani engakho. Phela masikhuluma iqiniso mina nawe akukho into ejabulisa umzali noma edala ukuthi umzali akuphi isibusiso ngokuthi uhamba wena ekuseni uye ematshwaleni ngoLwesihlanu cha, bo asikhulumi ngatshwala njengamanje sikhuluma let's say nje umuntu uyasebenza usebenza like eThekwini Yes. njoba emakhaya kula lo muntu ngikaza kwazi ebonjani sisi sorry iyangala siyabonga. Thank you. Thank you, ma'am. So, let's say la ngisebenza khona kunyanzela ukuthi ngibe khona like Mondays to Friday or mhlambe ngingakwazi ukubuya mhlambe once a month. Ungaba okay ngalokho? Angithi-ke lapho no. Siyabonga sithanda siyabonga. Angithi-ke lapho njengoba usho ukuthi makufanele uze wena ngapha once a month. Should nami kufanele ngize ngizokubheka once a month. Angisho ukuthi okusho ukuthi mina nawe sizobonana kabili. Ngoba nami ngizoya nawe uzoza. Yebo. Okay. Otherwise-ke right. Ngiyayithanda lokhuzana indlela olokhuza ngayo usichaza ngayo noma indlela but ingenza ngibe worried le ukuthi ngathanda umuntu ufuna umuntu ozovusa ekhaya but awuna nkinga nomuntu ozosebenzela kude lizovuka kanjani ekhaya ngomuntu ofika kanye ngenyanga. No, angithi mhlawumbe enye into impilo kade siyiphila thina, impilo kade beyiphila abazali bethu nempilo esiyiphila ayifani. Abazali bethu bebetshala. Yes. Beneyivande, beneyinsimu, behambe beyotshala. So now ukutshala sekuhlukile. Usuyahamba utshala kamlungu. Yabo. Nawe ube nendawo yakho otshala kuyona so that because isivuno samanje sekuyi-pay slip. Isivuno samanje enqolobaneni fanele ufake i-pay slip akusafani nakudala. Kudala kade kuyovunwa kuhambe kuyogaya umbila kwenziweni. Manje usuya kwi-ATM uyokhipha imali uhambe uyothenga igrosa noma uyothepha noma uyoswapha ngekhadi lakho ukuze ugrosa. So akufani. Ilokho engizama ukukhuluma ukuthi umehluko usuyilapho. So khona bani ekhaya lapho? Ekhaya khona umama usalukwazi singizalayo. Kube khona abafowethu ababili abancane kimi. Ngoba insizwe engizalayo siyalala kubandayo. Isiko lamathongo. Okay. So do you believe in this term? Ubaba ongizalayo uzalwa ugogo omncane gogo ekhaya. Ogogo ekhaya babe-4. Umama ongizalayo uzalwa ugogo omdala. Ogogo bebabili. Ngiyabuza ngisho wena ukuthi uyindoda esithanda isithembu akakaphenduli. Le mizi yonke eyakithi futhi ngafunda kuyona ukuthi uma umndeni omkhulu ubambisene ney'nkinga ziba yincane ngoba uyalekelelana. Uyasithanda isithembu na? Mangingafika
enhlizweni ukuthi ube nesithembu. ngingasicela makungafiki enhlizweni Kusho njengamanje awukakazi ukuthi uzoba nomfazi oyedwa noma cha. Ngenze kungishintshele endleleni bese ufuna umfazi omunye. I think lento le yomuzi mase kukhona umuntu okhona kusuke kungaseyona yakho kusuke sekuyiyini okusho ukuthi makufuneka isithembu kusuke kuyesami nawe because mina nawe fanele sivumelane ukuthi siyasithatha isithembu noma cha. Awusho ukuthi mangithi mina cha angithandi wena usuthi nje unomuntu ombonile uyamthanda mangithi mina cha iyobe injalo. Angithi ukhiye wesithembu uphethwe wena mamkhulu. Okay. Ukhiye wesithembu uphethwe uwe mamkhulu. So uma ke wena mamkhulu ubona ukuthi hayi isithembu siyafuneka, no it's fine. But uma wena mamkhulu ungakubona ayikho into esingayenza. Kodwa wakwacabanga ngaso wena before ukuthi ungaba umuntu wasi noma ucabanga ukuthi ungakwazi ukusimela selo. Angikaze ngize ngibheke ekutheni ngingasithatha yini noma angikaze ngibe nawo lo mcabango. Kodwa ngibabonile ogogo bephila kahle. Yabona nje December bengihlele kagogo omncane. Futhi ngeke uzusho ngoba siyazwana nezingane zakithi because izingane zakithi namanje siyakhuluma emafonini siyakhuluma na ku WhatsApp. Yo. It's fine kodwa ke ngibuza lo mbuzo ngoba angena umuntu othanda isithembu and angikholelwa kusona kunalokho futhi ngiyazizonda yabo. Why usizona? Ngizondisa ukuthi ngibona abantu abaningi abaphila lempilo yesithembu behlukumezeka. Akuhlukumezeki lo muntu owenze kwaba nesithembu, hlukumezeka abantu abangahlangene abangenacala ikakhulukazi izingane. So no ngiyacabanga ukuthi into edala ukuthi ingane ihlukumezeke esithembeni noma kuba ngathi ziyahlukumezeka zisuke zifuna ukulwa impi enabanikazi bayo. wena ke leso simo ngasilawula kanjani? No ingane ayizazi ukuthi ingane la ekhaya futhi ayazi ukuthi umfowabo lo nobhuti wayo akuyena umntana wakagogo bani. Ubhuti lo usizi umzala umalume okufanele Kwalokho nathi nengane yami eceleni engeyona even ngisheya la ekhaya nazi alezaza kamamncane sizoyibiza amagama yo cabanga nje leyo zizobe zitshelwa ubani lo zizobe sitshelwa bani imfundiso kabani njengoba ifikisi na 12 years sekuyaziwa already imfundiso kabani emzini wami. Ingane zamanje sezizenzela ukuthanda kwazo Emzini wami ngeke mina ingane izikwenza ukuthanda kwayo emzini wami. Ngeke mina ingane yenza ukuthanda kwayo emzini wami. Never. awuhlezi ukhona ekhaya Yes. uzobungaboni makwenzeka noma ngabe yini eyenzakalayo ukunalokho lonto izobe igqilaza thina njengabazali bazobe beseduzana. Angithi fanele ifike kumina leyo nkulumo emzini wami ukuthi kwenzekani. Uzohlezi ukhona wena Kwenzela ukuthi ngiyi-address mina leyo issue. Ngiyilungise ngoba umuzi angitho wami. ukubo nazo Yes, emzini wami. Kusafanele zakho umuzi wazo. La kukwami umuntu oshaya umthetho yimi. Yimi othi utshwala bungena kwami. Yimi othi utshwala buyangena kwami. ingane zamanje ama-2K abanandaba naloyo nto. Hayi Siyakhula phela khumbula uzogcina ungasenawo lawo mandla lokho. awanandaba nalokho ngoba anikwa ama-rights. But nami nginama-rights engibanika wona kwami abantwana kwami. Uma befuna kahulumeni bami bayohlala nohulumeni. Kosiqala lapho. Ama-rights abawanikwa ubani? Mina ngikhule ekhaya ngishawa. That's why ngilo muntu enguyena namhlanje.
That's why ngimazi omunye umuntu. That's why ngimhlonipha umuntu ngimazisa umuntu. Ngiyakuzwa. Don't check her. Kuhamba kanjani? How is your food? How is your date? Qale ngokudla. Yo, Asiqale ekudleni. hayi kushaya khona bo ukudla kwala. It's the one. Yo, shame. Angidathi angigilithela lapha ngazi so. Yeah. Uthini? Mingathiwa sini manje. Oh, khombili legenge khomba uthi ngicela lokho. Yathanda ukubukisa yazi. Ngese. Ubusakhaza ukuthi uyathanda ukuthi Bathi kumnandi ke yabo mengase kuthiwa nje. Ngithola umuntu ongangiphekela kanjena every day. Okunye nokunye sengiyacimeza. Kanti awuhleli no chef. Ngoba phela mengikhumbula kahle if my memory serves me well mengifunda ibhawo yakhe lithi umpheki. Akunjalo bhuti wami. Injalo. Yaw. Manje usacinga abantu abaphekayo xa beyini la. Noma Manje phela ngicanga lo phathi. Asifikanga lapho she. Why kwibhaya ngisendele yona Ngathi isinqumo sami. Anti isinqumo sami ngisheshe ngasithatha ngaka ungagezwa kahle ubuthi uthathe sephi isinqumo. Usufuna ukwazi vele noma Ngizela lokho phela njengoba ngithe ukuthi khamba kahle. Besisakhuluma ngokudla nje. Sibuye sinqumweni. Sophia sibuye sinqumweni. Kuhamba kahle. How is the food? How is the date? Angazi ukuthi nokudla kuyangenzela ezinye izinto zibe right. So ngiphendlela indlela. Okay, yona kodwa date bikhambela kanjani? No, so far angikhalazi ngalutho. Okay. So far ngikhalazi ngalutho. So far ngile ngibuka umuntu esmile abheke phansi. Asmile abhekele. So ngiyabona ukuthi hayi ngihamba nabo abantu abadala. Nabo abantu abadala bahamba nawe. Ngiyabona nje. Manje ngiyabheka ngiyabona ukuthi kwalesi salikwazi sileke sethi uye lo. Uthi uyathola sihleli la endleleni. Uye lo. Ngisile sithi nje isalikwazi cha uye. Sithi mntana ungabusabheke emuva. Phela ngithi sithi nje hayi uye lo yili igugu lomuzi wami le. Litheni lona igugu menixoxa? Ayi lisakhuluma kamnandi so far. Angithi uyalibona nawe libuka. Ngiyambona. Ngicela uhleni. Ngiyabona ukuthi ngicela uhleni. Cela ngomoya wesonto ukuthi uhlini akakwazi ngisho ukwazi. Okay. So bese nifikile esiphethweni sendaba ekuthenini into enizele la iyahlangana noma I think isikhathi lesi manje sokuthi mhlambe nami ngivuleleke ukuthi yini engicabangayo noma ngizizwa kanjani ngalesimo lesi. Obviously singithusile since ngazi manje yabo. Ngiyamazi ngeke ngabona before. Kodwa asikaze sifike kuleli zinga. So kuningi esayidini lami naye ngisanda manje kumazi manje akululanga ukuthi ngivele ngisuke ngithi nje ya noma cha. Okay, fair. Yabo. Fair. But do you think he's someone you ngesingisi bayayi bethi ukubona mase DM sebethi can I please get to know you better? Do you think he's someone that you would actually like to know better ngaleyo level? Yes, obviously ngeke uvele umqome manje sekushele namhlanje. You still have to get a clue ukuthi umuntu onjani mebona abantu meniphumile meninjani yabo lezo zinto. I understand, but do you think ungafuna vele ukuya kwamanye ama dates naye in plans or in a pursuit of ukuthi one day ugcine seniyona couple, or you just think he doesn't stand a chance at all and this is the last time inibonana? Ngingathi ngisafisa ukumazi kangcono but angithembisi. Yeah, ngezathe ethize nami ngeke ngikwazi ukuzichaza njengamanje kodwa mhlambe kukhona mangamazi kangcono okungangenza yabo ngizizwe ngendlela ehlukile kunale nsizwa ngayo njengamanje. Bafo siphakathi tshele mina. Angazi noma uyabona yini but siphakathi emalayithini manje. Pheka mpheki. Let me cook. Scattered. Let me cook. I pack. So you would like to go like on a second date, third date and whatnot. Basically, so I was decide. Mhlambe the second I don't think singaze ku Hayi wena siphakathi mos. Ngeke ngayikhuluma lento esalukazane. Esalukazene.
lesa sasekhaba ubaba salikwazi phela sasiphatha kwakugobela Oh, ngiyakamphakathi kanti. kwakugobela bakini Ngiyabonga. Isebhodweni uyaphela. No, Kwakugobela. sengiright sengaze ngokwanele. uyabona manje. lesi salikwazi lesi sasiyisangoma to the point lesalandelwa khona abantu basuke eSwazini beze la besazofuna usizo ngoba mhlawumbe bakuthiwa besikhona isalikwazi ngabe kade sangilungisela inkinga yami Ha. Imanje asikho. But ngikhona ke mina nethimba lami ungabusasaka. no ngisho le nkinga yami ukuthi ngihlale ngiphathwa ikhanda Oh. Hey. Izophela. angazi ke nalo ukuthi selani ngoba ngiya kodokotela Singenze kube umuntu usayolusana nemphobla. No man, I doubt uzofika kanjalo. Okay, thank you so much. Sisigugu ukuthi usiphile isikhathi sakho. Ngoba lesikhathi kufonela ubungazi ukuthi uzeleni la bekuyi surprise kuwena yabo. So ngiyithande like ngiya appreciate into enjalo first because sibhizi sabantu abadala kunama bills ekumele khokhwe kunezinto emele zenze sinezingane sinama family kumele safele yabo. Yes. So ukuthi uthathe isikhathi sakho nje uze la ungazi ngizothini kuwena. It really means a lot to me and my team. So thank you so much for ukuthi ukwazile ukufika and uphe nobafo indlebe. Ukuthi sikhumbuze ngiyabonga ukuthi ungithembile Nkosi yami wathatha lonke ithemba lakho walibeka kumina. Ngizizwa ngimkhulu, ngizizwa ngibalulekile. Ngiyabonga and ngiyathemba ukuthi sengahloniphisa mengithi ngiyathemba ukuthi kuzohamba kahle because I don't know mina ngokubona kwami vele sekuhamba kahle ukuthi phela Wow. angifuni ukuthi ngiphaphe. Bengakafiki kodwa kule ya topic yomthaka yenyanga bantu sangoma. Yazi why mina ngithi sesiphakathi ngibona indlela ongakwazi ngakhona ukuye kukusmile. Cha, like ngimangele. But ikumangazile yomthakathi but still awumdinela uhlinile. nje ake siqale la mawungathiwa nangumthakathi ubani ongasmayile hamba kuyena Uye usisi. Hayi. Buka hayi. Sisi mina ngiyazi lokho umuntu osemathandeni ngixoxele. Ngiyayisa ngakho konke but le look leyo. Mina isiphiso sami ukuthi ngimazi kangcono cha. Awuzomazi Mase ngimazi ngila ngathatha khona isinqumo ukuthi siyavumelana noma asivumelani. Ilapho nje. No, I'll respect that. Ngiyacabanga ukuthi nami ngibafawuna inkinga. hayi ngihappy mina Alright. Ngicela sirethi ukudla ke manje ngizowathi ngimdedela ngifuna kube ngazathi ngiyangicrowda ngoba nakho mina ngihamba ngedwa ngingenamuntu kanjani. How was the food for you? And be honest, if you feel like there are key points to improve, you can share criticism as long as izoba respectful and No, mina nje ngithi nje 10 out of 10. no mina ngizazi ke lezi zinto ayisho zo 10 out of bani kodwa la ngizoshiya ithamba nala ngizoshiya ithamba la ngizoshiya izitsha zikini empty kungenalutho uwona Icacile. No, angithembe ukuthi even i-relationship yenu noma ubudlelwano benu libuzofana nalento enichaza la ukuthi 10 out of 10 minus nothing because you ate. no Ngase angidayisa mina nje. ngizokhipha No, 15 out of ngikudayisa. 10 Angikudayisi ngiyakusiza ngoba ngelilanga masecula amandwendwe la sesivulela amandwendwe. Uzoba ungasasho kanje. Okay. angithi ngibuke mayenqwazile ehezile ukuthi uzoba njani And nje kuzomfanele the way ahlonipheke ngakhona namanje ngiyabona. sukuma mngami bakubona Angisukume ngihambe. Senifuna ukubukisa ngami nini? Just because mina ngifikela ngihamba ngiyiwanisile. Thank you guys so much. Enjoy the rest of your days, ne? Siyabonga kakhulu, Siyabonga. date yami yanamhlanje hayi ihambe kahle ngijabulele kakhulu Date namhlanje shame ya ibimnandi kakhulu. Ngabe ngiqamba mangathi khona ibimnandi. hayi ngithandile nje ukuthi ngikwazi ukukhuluma nosisi naloko bengingakaze ngimtshele kona but ngigcine ngikwazile ukumtshela kona so ithuba engade ngilifisa but engalithola Into engiyithande kakhulu namhlanje ukudla obvious. Kuphinde futhi kube nje nangendlela ubhuta aqhamuke ngayo. Yeah, like qhamuke ngendlela ehlukile ngenza ngibe nomdla wokumlalela. Yeah. kungakanani bengingathanda kwenzeka ngendlela ehlukile nje ukuthi uba kuthiwa isikhathi besingajahanga Bengafisa yenze ngendlela ehlukile namhlanje. Ukuthi mhlambe like existing ngazi ukuthi ngizalana nje ngiza kubani. Yeah. angizange ngize ngimtshela ukuthi njengoba kuney'ngane nje sengiqedile ngisafuna ezinye angikoqedi ziyashoda Into engayithandi kumtshela yona ukuthi nalanto kancane eshodayo yabo
kunalanto yokuba nje indoda ikakhulukazi yomZulu so yeah engathi ukuthi kancane. Shout out to the next chapter. Shout out to next chapter. Ucabanga mfethu uGugu uzomnika usikhumbuzo ithuba? I think so, and ngalo 5 rand lo. This is where my money is at. Ngithi mina kuzophela inyanga kaMarch sebejola labantu asiphethe. What's your prediction? Let me know in the comments. Thank you so much for tuning in and watching I Have a Crush on You. This is Select Africa TV and igama lami nguSine Ngwakanene, also known as Antama 2K and Namgi 2K. A kind and gentle reminder for you to please subscribe to this channel right here on YouTube. Follow us across all social media platforms. Namungthole kuneza khumana ngu-Auntie Wama 2000. Happy Tuesday. Let me love and leave you. But Mogus, now we'd like to be on the show. Ungakwazi ukuthi usibhalele on the email address down below, and the Select Africa TV is okusetha ungayiputhiseli ungayibambezeli. This is where the real life is at. We're at the next chapter, and kwasibani maybe next week we are beginning your next chapter. So bona ngawe, see you next week.